Kulukutu yangena leyonto yangena iTLB excavator siphakathi ke bafowethu umthando wamadlozi nelakhe idlozi ave ngilithanda umfana wayithandela amadlozi lona emncane khula nje nesimo sokuthi ngathi umuntu othandwa idlozi ehlushwana emoya ke kanti hey lukhulu lufihliwe lwafela bingelele abantu eNingizimu Afrika yonke bese ngithi hulu kuqungale yangaphandle kwamanzini madoda eSwatini ngiyanibingelela lapha eSwatini niyasho nithi siyafika lana kodwa awufuni nje ukukhuluma ngathi eSwatini ngiyabingelela lapha na kwelavumisa ngiyibingelelela nginithanda kabi ke nezincome engilokhu ngiyithola nje kunina mase nifikile ngapha seniphindele emuva ngibonga kakhulu ake ngikhulume nganaso lesi sihloko lesi esibalekile angijwayele ukukhuluma ngezinto ezibalekile ke vele ukuphuma noma ukuphunyelwa imali yefa imali yefa isuka iphumela umuntu emva kokuba mhlambe sekushone lowo muntu lowo osuke ekubhale phansi beneficiary yakhe esumuntu okuyena yena ozothatha ngifuna ukukhuluma kakhulukazi imali mhlawumbe umuntu osebenza ku-government nginemali njengoba ngisebenza kuhulumeni elokhu ibanja eyophumela umuntu othile uma ngase kwathiwa kwenza ukuthi manje ngiyahamba emhlabeni ngeke ngize ngiyithole leyo mali iyothathwa umuntu othile abantu abathile kuphi na ekhaya angikho lapho ukuthi mina uyothatha ubani uma ukwenzekile kwaphunyelwa imali yefa mhlawumbe inkosana noma ingane noma usayilindile nani imali yefa nike nikubone lokho engishoyo ningofakazi kunabantu abahamba ngeenyawo namhlanje umuntu kuyabuzwa kala usibani usahamba ngeenyawo noma sengasahambi ke ngeenyawo kodwa useyambulelwe impahla nani kade eyibhoza kanje wayishawa ithi imali yefa ishawa ithi sali ngisho isent wayiqala nje kusali ngisho isent uvula amatafula u4 ama-allowance owenzayo ama-allowances osuku wenzela abantu inqwaba abantu besifazane uma ngabe umtshido yabo abantu besilisa ngafu uma ngabe uyicherry abangane ukuthi khithi ukuthi mbo uqala ibhizinisi liwe uqale noma yini iwe namba abangani la bafuna ukuthi ubakhiphe bafuna i-fucking couch bahirishe i-fucking uyabo nje kusuke kuba mnandi yabo qala ayikho into esuke izokwenzeka wenza njani ke makunguthi ikhona imali yefa angifuni ukukhuluma umuntu imali yefa nkosi yami uma seyaphela mhlawumbe uyayibuka le video lena kwenzeka ngalutho ngemali yefa kwaphela yonke into kwadayisa umuzi kwadayisa inkomo uyabona nje ukuthi wayifaka amaqhu wayifaka nje iqhupho wayifaka isibhakelo wayifaka amankonyane iyaphela ke imali yefa engathi ungaze uthole umelaphi wendabuko ube nesimo sokuthi ekuxhumanise nabanikazi bayo leyo mali leyo esho futhi ukuthi nanguke nansi ke indodakazi yenu uJabu Zondi ulapha kumina umkhulu lapha kumina ugogo uze lapha kumina uzocela ukuthi le mali simkhanyisele kuwena babwakhe njengoba le mali yefa iphumile siyacela ke nawe ke babwakhe usibanibani
ukuthi le mali akayisebenzise ngendlela. Lento ingakusiza ukuthi uma uzoyenza ngisho nawe uyabona ukuthi uyayibona le video lena uyabona ukuthi hey nayi imali eyefa ilokhu iputshuka and awukaboni kahle ukuthi wenzeni ngayo. Kuzokusiza ukuthi umuntu ozokukhanyisela ufike usho ukuthi hey le mali lena eyefa. Ucela ukuthi le mali umnikazi wayo ayibheke isenti elizophuma. Ucela ukuthi libuye nani na nenzuzo. Ucela ukuthi uwenze izinto ezizokufakela ini na inzuzo akayibheke le mali lena usibani njengoba walala nje asiphuma yaphumela ezandleni zami mina akaze ngiyisebenze le mali. Ngicela ke wena sibani wena mama nawe baba le mali lena ubambisane nabakini nogogo nomkhulu labo hleli nabo lapho niyibheke le mali noma iliphi isenti engizolikhipha ngifuna libuye nani na nenzuzo. Yabona ukuthi umuntu wakhona misiphumela imali hayi ngiyazalisa mina 20% interest imali eningi yabo. Bazocwila labo bantu labo ngenxa ukuthi awukwazanga ukuthola umuntu ozokukhanyisela exhumanele nobaba wakho okumnikazi wemali and uzokhala uyongibuza ungibhala ulimi uzokhala uma le mali isiphelile. Uyokhala kabuhlungu uyobukwa izwe lonke ukuthi awusibani senje ubukwa izwe lonke. Niyabazi labo bantu ngasemakini nangasemakhaya nami phela angiqhamuki namezulwini. Nami ngikhulele emakhaya nami lezi zimo ngiyazazi ngihlala khona lezi zimo ngiyazazi ngembona uma ngidlula kuthiwa yabona ukuthi mhlawumbe ngiyayihambela nje noma ngihleli lapho mhlawumbe lapho engihleli khona uzokuthiwa usibani yambo senjani hey imali yefa idlali. Nasekhakini lo msebenzi engikhuluma ngawo ungawenza ucele mhlambe lo osuke njani na eshizi ngiyazi ukuthi kwesikhathi kubuye kusabeka ukuthi hey usibani usenemali yefa nani ekhaya yonke into izobheka wena vele isuke izobheka wena uyabona ube novalo. Ingakho ngithe ngathi ungaze uyenze kuphi na kumelaphi wendabuko mhlambe ekhaya bazokubekufakela ipressure uyabo bethi awubiyile biya uyabo kufanele ubiyeke vele bese bekutshela nezinto eziningi ezingenasidingo kanti wena ufuna imali ukuyenza into esuke ibalekile. Mhlawumbe ufuna uqala ibhizinisi. Uma ngabe mhlawumbe uzoqala ibhizinisi thola indlela yokubika. Ungaya kumelaphi wendabuko ungaya kumthandazi ungaya kumelaphi wendabuko ungaya mhlawumbe ukuthokoza kusangoma ukuthi cela nje noma ungimisele nje amakhandlela umise nje amakhandlela ukuthi ngicela le mali ukuyisebenzisa kahle. Njengamanje ngifuna ukuvula ini ngale mali le yakho baba na njengoba ngilana kumakhosi njengoba ngilana kugogo njengoba ngilana kumkhulu ngizena ngiba ngicela ukuthi ekwazi ukuxhumana nawe ngoba mina ngikwazi ukuba anginawo mina amandla kahle hle ukuthi ngikwazi ukuxhumana nawe futhi lokho engitshela khona ungazenzela wena wedwa lapho lala khona ukhanyisa amakhandlela elimhlophe neliyelo ubeka imali lena eyishumi noma imali ecwebezelayo uthi ngiyacela ke mama sibani ngiyacela baba umshosho nangezibongo zakhe manje bangizalo makhanda wasiphansi waziphezulu awusuka neni madoda ngizalwa insizwa phela yabo ngangakwenza yabo uzenzele wena ushithi sibani ngiyacela ke mina ngazi wena le mali eniphumele ezandleni zami ngicela le mali ukuyiphathiswa kwezikhali zamantunga ngicela nje uma ngilobola ngayo niyibheke ngilobole umuntu ozofika ebe umfazi la ekhaya khanyisa amakhandlela uyaphahla uphahla ngani nangamakhandlela uphahla ngamakhandlela uyikhanisela ngamakhandlela ukhanyisa ikhandlela elimhlophe neliyelo. Ngiyacela ke mama abantu besifazane abajwayeleke ukuba nezibongo ngiyacela mama ngentombi kwaSibanibani ezalwa uMasibanibani mhlawumbe ugogo uyaphila noma akasekho wena owazi ukuthi umndeni wakho ibapha abangasekho ibapha abakhona bambisana nabo ke laba bantu abangasekho njengoba ningasekho nibambisana nami
uma ngabe ngizoqala ibhizinisi ngale mali ngicela ibhizinisi libe impumelelo. Uma ngabe kukhona into osuke ukuhambile kwathi uyayiqala mhlawumbe uvula icar wash, buya futhi ukhanyise leli khandlela lamakhandlela lawo. Sengivula icar wash, ngicela ukuthi imoto laphana zingene ngoba le mali angifuni bese ngathi benginjani na bengiyitshinga bengiyilahla. Ngicela ingeneke imoto laphana zizowashwa. Sengivula ilaundry, ngicela bengene abantu bezowasha ini na ini. Sengivula isalon, ngicela bengene abantu laphana benze njani na bezoluka. Ngithenga imoto eqashisayo, ngicela le moto le ningaginqiki, ngicela niyigade. Ngicela kube ukuthi bayangena bayafona abantu, bayafika abantu bezoboleka ini na le moto le. Khona ukuzokwazi musuqala okunye futhi kanje ude ubika sibanibani baba imali yakho le noma gogo imali yakho le akaze ngiyisebenza amandla akho. Ngicela lamandla akho ukwasebenzisa kahle ukuze lamandla kube amandla esizukulwane nesizukulwane esizayo. Uyabona ukuthi lento ilula kanjani na kumele lapho endabuko ungafika umenzele kodwa namhlanje usezophephinda ekwenze mhlawumbe ephinde echayisele namanye nake amakhandlela njengomela lapho endabuko eshise nokuthile okwenza ukuthi ekwazi ukuxhumana nabantu bakini abangasekho ngaba impepho nani notshani bezwe kanjalo bayazike onkunzana le abesigaya nabo bayazi la besigaya ukuthi senza njalo ukuze umuntu simxhumanise nesidalwa sakubo nesidalwa sakhe. Uyabo mhlawumbe lapho usuzokwenza njani mhlawumbe uma kumele usezothi ukugeza ngezinto ezosondeza ini ihlozi isusa amathunzi amnyama kusondele ini ihlozi elihle kuwena uzobona imali uzosebenzisa kahle. Uthenga itekisi uyabika ngelendlela kuya ukuthi ubika kanjani, uyabika uyakhanyisa ukuthi lamandlenu ngicela ungawaxhaphazi lamandlenu lawa. Amandla akho sibanibani mama ntombi yakwasibanibani lapho lele khona le mali iphumele ezandleni zami. Qala iplaza uvula iplaza nali ke manje iplaza ngizoyidayisa lezi inkomo noma ngiqala ukufuya ngiyafuya manje. Lekelelani lapha ekhaya, lekelela sibanibani uqaphe yonke into engisuke ngiyenza ngale mali yaphumela kimi. Uyozwa bawuthi usibanibani naku kuphela u2 years imali ikhona, kuphela u3 years, kuphela u4 years, kuphela u5 years bese bethi hayi kufanele unesigubhu. Kanti isigubhu kanti wena nje awunasigubhu. Uvele nje wenza into enjani na ukukhanya. Uvele wakhanya wathola umuntu ozokukhanyisela izinto zakho zabanjani na zakhanya. Ngisho uthola isibunge sobadonsa futhi abantu ngobani na ucophelelile. Uma bekufanele kwenza imisebenzi yakhe lo muntu lo yenziwe yonke ngendlela bese ubanani wena nendlela yokubika ukuthi le mali ngiyayisebenzisa, le mali ephumele kumina ezandleni zami ngicela ukuyisebenzisa kahle. Nakhona ekhaya ungakwenza uzenzele nje wena lapho ilalela khona uyakhanyisa lo makhandlela uphephe nje kuphela ngoba ngathi ngazowakhanyise kuze kuse. Imali uzoyibona miphuma ukuthi uqala hayi sengiyazalisa ngale mali futhi abantu ngiyabona ukuthi bayayiboleka bazoyiboleka beyibuyise nenzalo uzoyibonela nawe. Usungahamba phela uma ubonje hayi ngathi kuhamba kahle usungahamba nje phela uzunaba abangana ngithi vele phela na uqhube nabangani usocialize mhlawumbe la nebusiness lakho usocialize nangalo xoxa ufike uthi itafula yabo awu phela nabo abahle phela nabo laba bamathaveni bafethu nabo banezigubhu nabo kangithi banezinto zomdonso nabathi banezimponda ngithi uyayibona leyo nto leyo ukuthi na ukuyongena kwenye icar wash ukuthi na ukuyoshisa inyama kodwa wazi ukuthi unesikhathi lapha owenza njani ocelela le mali ongayisebenzi ngoba phela asikusho lokho le mali wena uyisebenzanga. Ingakho umuntu imali angayisebenzanga vele ihlubhuze ifaka amaqhubu ngenxa uthini na akukho lapha acela khona ukuthi ngicela uma ngilikhipha isenti libuye nani na nenzuzo. Yabo leyo nto le njani esuka injani ibalulekile ukuthi uyenze. Uzobona ngezinto zakho njani zizophakama. Uthenga ugandaganda unakho uthenga ugandaganda hawu cha ngiyabonga inzuzo ngiyayibona ngale mali. Uzokwenza nje komhlaba yabo uzothi nomuntu wena mjidi yabona ukuthi yabo umuntu wakho uthi umshange allowance yabo ingabi nankinga allowance ayithola phela naye umuntu angithi uzothi uma ngabe nawe nasisu yabo uma ngabe umuntu wakhe nje ngashoda labana abantu
ngento encane hayi kucaca ukuthi nawe ukhona uyayibona leyo nto leyo una phela into encane enjani yokuhlela ukuze kujatshulwe kuphi na othando yena ngithi kodwa cela khanyisa ukuthi ngiyacela ukuthi le mali ayisebenza ayingene uma ngiyikhiphile ngiyoqala into ayibuyi ngoba okuna uthola benezinto eziningi abayiqalayo kungaphumeleli uyabo ileyo nto leyo esuka injani wegogo nomkhulu esuka injani na izokusiza khanyisa usho ukuthi le mali akuyona yami ekasibani bani iphumele kumina nami ngitho noma nami ngithola ingxenye yami nami ngicela ukuthi ngiyisebenzise kahle nezingane zakwethu nazo ngiyacela mhlawumbe zona izinakile manje nizoyenza lento ndawonye futhi akunankinga niye kumuntu nonke ndawonye kukuhle lo kodwa uma mhlawumbe abakunaki bacelele futhi ungabe usuthi hayi ngifuna mina ukubadlula uma isiphelile yabo ke bese uyabahleka ngicela nezingane zakuthi noma zinganginaki zingayenzi yona lento ngicela nazo ziyisebenzise kahle ingxenye yazo umuntu nomuntu ingxenye yakhe ayitholile ngoba le mali asiyisebenzelanga iphumele kuthina kwathiwa ke asenze njani asiphilise ngayo sicela ukwazi ukuyiphilisa ngayo le mali mangabe mhlawumbe iphume omdala omncane niyamthola futhi umuntu ezonilekelela lapho enilekelele yonke into yenze njani ihambe kahle manifuna ukuqala into kanjani yabona nje hayi ngathi kuyahambeka bese niyabika njalo ukuthi uyabo seniyabika ngoba uhlala usovalweni uyabo ukuthi le mali ena kufanele uyisebenzise unovalo kufanele uyisebenzise unovalo ngabona umuntu owangabanalo uvalo usebenzisa le mali ngiyakutshela uyoqala into nje ngoba isuke kungesiyona phela imali yakho uzokhala futhi umuntu okade isebenza le mali lena 40 years uyichaphaza nje kubuka uyichaphaza kuthi lobola abantu ngosuku olulodwa nga3 ufika nabantu nabangane uyabona lento le ngiyakutshela uzokhala umnikazi wayo egcineni uzokhala ngeke engakhali uyokhala kabuhlungu usumbulelwe impahla kanti mhlawumbe uyabona ukuthi siphumile yenza ngalendlela engikutshela ngayo noma uyilindile yenza ngalendlela engikutshela ngayo sikuthola umuntu ozokusiza lapha ekucathulise ubone uyenza kanje ngoba kumele umbikele umnikazi wayo ekugcineni kwakho konke ngiyakutshela futhi uyosho uyokhala angiqalekisi angiqaganisi angikhulumi kabi ngizama ukulungisa isimo ukuthi akuyeke ukuthi ithi kuphumile imali kube sengathi thina nje emnyama ngaso sonke isikhathi umuntu within 3 years sekumele simbulele impahla uma kuphuma imali sekumele simembulele impahla ngiyema lapho ngixolise ukuthi ngize ngithathe isikhathi eside kwidatha lakho lapho kodwa ngibengibotha ake ngikhulume ngelule inkulumo ibe yinde kahle uzwe kahle yonke into ngitholakala eKZN empangeni isigodlo sami silapho kuphela inamba ngitholakala kuyona 0782827948 ngiyacela usubscribe lapho ucommente kahle ngiyayibongela